Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngisaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke laphunyela khona lomfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli umfokambanja umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kandaba Ntombi samncumela sizwa siyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo ngalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba kumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Namuhla-ke sisendaweni yaseSandanezwe la kwagqitshwa khona inkaba yami. Kepha mina-ke isigodi engisuka kuso ngisuke esigodini sakaMaguyane njengoba phela indawo yaseSandanezwe indawo enkulu kakhulu enezigodi eziningi nezigodi ezahlukene kakhulu. Namuhla-ke sihlangene esigodini sakwaMandadla la kukhona ihholo lomphakathi wendawo yaseSandanezwe la kuyikhona la sihlangene khona ngokuzobungaza kanye nentombi la zivala khona unyaka. Uzokhumbula ukuthi unyaka ka2020 unyaka la intombi zonke zihamba umkhosi womhlanga zigqemeke khona ingozi engeqiwantwala. Uzokhumbula unyaka ka2020 unyaka la kubhidlange khona isifo lesesifikile ukhuvethe elihlasela umhlaba wonke. Intombi-ke zaseSandanezwe zithe zingahlangana zabeka emva kwaloko sezenza konke ezikwenza uma zizohamba ziye emhlangeni. Uzokhumbula ukuthi uma zizohamba ziye emhlangeni zike zihlangane zihlolwe ngaphambi kokuba zihambe ziye emhlangeni ngenhloso yokwenza isiqiniseko ukuthi ngempela zisazigadile futhi zisazigcinile. Zitheke intombi-ke lonyaka azike zivale ngalendlela ezovala ngayo. Yingakho-ke namuhla ngiyimpunga yesintu nami ngibe ingxenye yokuthi ngizobungaza kanye nazo intombi ngalesikhathi sokuthi zivala unyaka. Khopha lapho msina benu. Sengihamba ngiyokongwele ekhaya ngiyakhona. Ngibingelele impunga yesintu nabo bonke ababukeli bempunga yesintu TV. Lokhulumayo uMandisa kaMagubane. Abamaziyo bathi umuntu omuhle ngama-lips intombi ezilishumi neyoda ngaphezulu. Intokazi uMafunga sekababakhe. Njengoba silapha eSandanezwe size ngoba sizobungaza usuku lethu sizintombi nto. Siqale savuka ekseni sahamba sogeza emfuleni njengoba sesilapha ke sesihloliwe satholakala ukuthi siphelele sikufanele ukuba la. Ngiyabingelela impunga yesintu nababukeli bempunga yesintu TV. Igama lami ngubongeka uNompumelelo wakaMpungose. Unhlavu bebetha abathakathi bayitshala ngaphansi komhlabathi khona iyoqhumela khona iphelele khona yavele yaqhuma yaqhakaza. Silapha siyintombi zakwamkhulise sibona ukuthi kungcono sihlanganyele ndawonye ukuze sikhulisane ngokwamasiko nangokuthi nje emntombini indlela ihanjwa kanjani.
Ngiyabingelela impunga yesizwe nabalaleli bempunga yesizwe. Igama lami nguMakabongo wakangcobo ophuma eDonnybrook esigodini sasentekaneni. Size la ukuzojabulisa ezintombi. Thina siphuma eDonnybrook sizoxhasa intombi zaseSandanezo. Siyathokoza ukuthi sibe la eSandanezo. Sanibonani, igama lami nguNomfundo Ongwakamkhize eSandanezo esibuku isigodi. Silapha ngokuthi sihlangene sindawonye esizintombi zamkhulise zenkosi yethu umkhulise. Ngijabule kakhulu ukuhlangana nozakwethu. Ngiyababona impela nabancane bayibambile le ndawo. Ngiyajabula kakhulu ngoba nami ngiyabaxoxela ukuthi hayi kuyahlaleka impela akunasimanga noma abantu bangakhuluma bethini bangabanaki kodwa babaphakamisa noma ngabathuka intombi ngokuthuka kodwa wena ngoba usuku uzazi ukuthi uhleli ngentombi. Ngiyabingelela kwimpunga yesintu nababukeli bempunga yesintu. Igama lami nguManto wakaGambu eDonnybrook. Size kwicamp eSandanezo sizogqugquzela ukuyiphatha kahle kweintombi ukuthi intombi ingadlala abafana nangesikhathi seCovid ukuyiphatha kahle kweintombi akuqhubeke kungapheli. Ngiyabonga kakhulu. Asona nendaba
Hey, Tongo nami. Hey, Tongo nami. Mina sengaze ngife. Hayi wedwa sami. Hayi wedwa sami. Hayi bantu abakithi abadala we. Sengaze ngife. Hayi bantu abakithi abadala khanyisele naya. Nakungidlala ukuhlupheke emhlabeni. Mina sengaze ngishiye mina lo baba. Akungisofa mina ngibena lutho emhlabeni. Mina sengaze ngife. Shaphela kusiyana inyama nyambana. Ukhambo lwenyawo kahlabela imzondayo. Uphunga wemphela uzondwayo. Uye lo umkhalonzi. Ungadideki nakancane mfana ngithi ngihamba nosikani kule game. Uthena bheka ngibashawula la nginanda khona.